Bengicela ukubuza emshadweni kulamakhaphula angabhebhani, especially kubafazi, ukuthi mawudiniwe indoda yakho ungayikhulumisa isonto lonke, ungayikhulumisa inyanga yonke, uthi ibhebhizo ba. Ngiyazi kunabantu abazothi kwi-comment section, why ihlale kubhlenywa abafantu besifazane? Why? Ngoba ave ni-sensitive, ave ningafuni sibonisane kuyizinto okumele ukuthi njengabafazi sihlalele phansi sikhulume. If ushadile njengamanje, indoda yakho akazuze uyibhebhise nyanga yonke, indoda yakho akazuze uyibhebhise sekuphele u2 months. Uthi yenza njani? Ingquzo ithola kephi? Akusiwena yini njengoba nje sisingili thina. Akusiwena yini kusasa uzobe ususithuka, usuthi kwasha kwacima kwavutha amalangabi, thina sesilingekile. Ngoba indoda yakho isasazela ngemali. Kuthiwa ke kunama-type amathathu ama-cheater. Khona indoda e-cheater vele ngoba inosathanism ngaphakathi kwayo. Abayibiza ngokuthi i-serial cheater. Yabona futhi angifuni ukuthi ngize ngiyithuke ngoba ngithi imbodla nje le ethize, indoda nje vele engenasimilo, engenasineke. And yazi kube buhlungu because abantu besilisa abaningi baye bacabanga ukuthi ipipi aliphucubali, ithina esigugayo mangabe sesilale kakhulu. Into engakutshela wona askies, yes ngiyavuma ukuthi ingquza iyaguga. Nami ngayibona ingquza egugile. Kodwa kwakuyomlungu, ikhathele. However, iyabuyiseka ke. Iningi lenu kuyimanje insizwa ukhona nje nepipi lakho kade lafa sekuyiminyaka. Usuhlona ngisho nama-product ami la ukuvusa ipipi. Omunye bekade bhebha nje ebhize bhebhe. Ipipi mela lavithika nje selivithile. And there's nothing sometimes you can do about it. Uyospenda sometimes life yakho yonke usufuna ukulivusa. Yabo nje mase kuphelelwe inhlansi qaqa akhona avuswa i-product yami, kodwa khona ne-product yami la ihluleka khona ukuthi ngisakaza ukulivusa. So ipipi boliphatha kahle. Phathe kahle nje ipipi. Ake sibuyele kodwa into esikhuluma ngayo. Kube khona i-serial cheater ke. I-serial cheater le ebhebha nje umhlaba wonke, upipi country, ebhebha ngisho inhlabathi. I-serial cheater le yokuqala. Kube khona indoda eyenza kahle yonke into. Ebese ichithiswa ukuthi indoda yabo lokhu mhlawumbe izoba no mistress oyedwa ongale ufihlekile delete yonke into efonini yayo, bayibiza angazi ngizothini. Bese kuba khona indoda engazwa nje nokucheater, efuna ukuba loyal kumuntu oyedwa. Uthi ilesikhuluma ngayo namhlanje, uthola ukuthi inkinga yini, umfazi wakho umncisha ingquza. Azagcine ayofuna ingquza ngaphandle. Ngoba lo ahleli naye akafuni. Make nje kwaba nengxabano encane, awufuni wena njengomfazi ukuthi kuhlalwe phansi kulungiswe ngoba ufuna ukufutheka, uqumbise okweselesele inyanga yonke. Yazi ninezibindi, ayikho into engidina kwi-relationship, and I wish ukuthi lento ngifisela wonke umuntu. Ayikho into engidina kwi-relationship njengokulala ngingamkhulumisa umuntu engithandana naye. Let's alone ngihlele endlini eyodwa. I'm not saying ukuthi nibe njengami bafazi, ningangizwa kabi. I'm not saying ukuthi fanani nami, but nje engikushoyo ukuthi kubalulekile kwi-relationship yakho ukuthi mangabe kuba nenki emshadweni, angikhuluma ngemshado kakhulu, kubalulekile emshadweni wakho makukhona into eningazwananga ngayo nendoda yakho nihlale phansi nilungise. If bekuyinto enkulu mhlawumbe udla imali or uchithile, yes mfazi ungadina 3 days 4 days, but if uyazi vele ukuthi usazohlala kulomshado, you might as well just sit down, nibe ne-common ground, nibe neyivumelane niba nazo. Noma ungadina kuthi mhlawumbe usudinwe lo 1 week which nayo mkhulu, but okukhombisa ukuthi usadinwe lento eyenzeke. But leyo ukuthi nina nihlala 2 weeks emshadweni, nihlale inyanga yonke emshadweni indoda yakho awuyibhebhisi. Hayi bafazi ngeke. Hayi ngeke, ngeke. Yabo nje ngiyazi kunamakhaphula azoshayisana le video, uthola ukuthi umuntu wakho anikhulumisani, uthola ukuthi umuntu wakho anisabhebhisani. Kodwa nishadile uhleli naye endlini. Umfuyeleni mawukuthi awusamfuni, ayikho into ebalekile emshadweni njengokubhebhana, kwi-relationship njengokubhebhana. Manje ngabe ningasabhebhani ayisekho leyo relationship. Okay, kunabantu abasebekhulile asebebadala, omunye ulala kwelinye ikamero, and sengi-understand manje wasengimdala ukuthi why ugogo nomkhulu babe nembhede ehlukene.
umkhulu ushone nje benekamera elilodwa kodwa impedi bihlukene and benga-understand and into ebengayibuza yona ngi-understanda manje sengikhulile ukuthi sometimes you can choose a person ukuthi okay ngikhetha lo muntu enginaye and yize sihlape say we love each other but we are normal in love with each other and I choose to continue to be with this person. Abantu asebekhulile kodwa uma usashisa nje usalifuna ucansi usafuna nje ukudliwa nisadlana ukubhebhana yikho kulungisayo umshado ukubhebhana yikho okulungisa i-relationship. Uyabanga nesikhathi nijulukelana izipirithi zihlangana yonke into mase niqedile ukwazi ukulala ngisho esifubeni uhlebe endodeni yakho nihlebelana. But bangabenza sapipane ungibuka nje una 35 years una 40 una 45 ansa emshadweni wakho umpepha ukho uhlaleleni nenzani guys nenzani uma kuukuthi alivuki which is enye video ke leyo uma ukuthi alivuki shisa indoda yakho kumele ikhothe inquza wena mnikazi wepipi if ipipi lakhe alivuka umuntu wakho kumele umkhothe inquza because ukuphephana kubalekile ukuhlangana ukumuncana ukushikishelana ayikho yabo nje ukubhebhana kufana nokuthi niya exercise niyaphefumulelana yabo niyamove create injabulo so kubalulekile emshadweni ukubhebhana. Bafazi yekani ukuncishana nenquza emshadweni ngoba isikhathi esiningi kuba owesifazane obalikhuni athi ngoba uyafeba usufebile mina ngikhathele wena ngeke ngisakunika inquza yami base uyaqhubeka uyahlala kulomshado. Ma umnikile uzomnikeza after 3 months after 4 months uzwe ukuthi imniki umnikelani vele ngoba ulandele wonke ama spirit lapha ngaphandle wenza yonke into wabuya weza la. If umuntu wenze uwesilisa wenze iphutha and you choose to stay with relationship and you choose ukuthi umxolele vula inquza umxolile ngithi umxolile emshadweni so you create happiness for yourself. Wena owenza ukuthi emshadweni noma ku relationship kube ne happiness. You can't choose to stay where you're not going to be happy or where you are not choosing to be happy. Isingisi ngisikhulumela nje Jehova uhlala la ohleli khona. Vele ukuthi angihlafuni English. Whatever you choose in your life, make sure it makes you happy. Yazi kade ngibuka enye video ukuthi angazi ama spirit ayahamba yekuphi ku delete phinde kubuye. And I was just thinking ukuthi how beautiful life is. How beautiful ukuthi thana zami siyaphila. And mina ngifuna ukufa ngihappy. I love the freedom. I love being single as I am. Okay, of course, one day ngizoba nayo indoda ngifuna ukuba indoda rich isiqhumama. Yabo lonto leyo. Ngoba njengamanje I'm building myself, I'm building everything I would have wished ukuthi bengibuilda with someone. But me ngifica sengibuildile. He needs to be, top tholakele. Asishiyene uyilikeile ni video. Upressile like. Okay, uyangifollow yini? Ngaphela uzohamba uncinga uzotshela uba lindaba engikutshela zona zemshado. Ebese kuthi bafazi wayilike usazobuyela uyonikeza umkhonyana wakho ingquza ungakhohle uthatha naliti 250 tiye labafazi loklina isinye ngisho kuthiwa abakubhebhi ngisho kuthiwa awunayo indoda njengamanje 250 itiye uya detox urabishi udoti ola emzimbeni umzimba wakho uyiklina only wena mangabe uzophuza at least 2 liter wamanzi per day which you don't drink water. Mangabe ungekuwaphuza Coca-Cola oma Red Bull wa emzimbeni wakho uzonake udla ama fruits udla ama vegetables. You don't do that. Ufuqa uphuthu wena ngithi ufuqa inyama efrayiwe ama full chicken of what uyiklina nini lo wakho umzimba woza lana ke uphuza nje T-Bex elilodwa njalo ngosuku uzowaphela itiye lela ufaka ushukela bilisa amanzi ufaka i-T-Bex leza mpazi njalo ngosuku shaya inkomishi kuze kuphela 10 days unesilumo une discharge unestaki lapha ngaphansi unephunga woza la ama period pain woza la 250 bese kuthi itiye lemizwa leli uma umuntu wakho awusambhebhisi ngoba awufili iQueen Sithile ama T-Bex awu4 phakathi uphuza nje elilodwa ekseni noma usudlila kunankinga ebese ke uyiphuzela amanzi lihlala 1 week emzimbeni ukuthi likunikeze uyashisa ngaphansi uyayifuna nendoda yakho uyabona ukuthi uyaqhanyelwa kuba mnandi 130 ebese kuba nalo inamba yami ngithiwa yazi u081 729 3262
Ebese kuba nanangoku 160 idosha. Lo ucream uyawukapuna nje ugcobe emsunwini noma lapha 160 wenza ukuthi fuqu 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 uqhanyele ufuna indoda yakho. 081 729 3262